Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu nezingane zesithembu sisazokhuluma udu. Sikhuluma laba aba-actor laphaya ku-TV abakaMseleku. Naye ngenye into evelayo esishaya nesixakaxaka sombuzo. Kodwa lesixakaxaka sombuzo oyisigaxa sombuzo ukuthi kune-episode esiyibukile uMseleku ubiza i-meeting. Kule meeting emayelana nani i-meeting kuzoxoxwa nabantwana. And makuxoxa nabantwana, uMseleku usethi-ke izinto ay'khulumayo uyababonga ukuthi ngesikhathi engekho right bazama yabo ukumkhombisa uthando njengendlela ezahlukahlukene. Sakubona nakho lokho, sakubona nathi lokho. Emva kwalokho kusebanika ithuba lokuthini akube khona izinto abay'khuluma ngaye. Kulezi zinto-ke abay'khuluma ngaye useyaba-update nje usifahla kancane izinto ezenzakalayo ngabo abantwana or kwizindlu zakhe ey'hlukene. Umbuzo-ke omkhulu la akusikho ukuthi impumelelo yedwa. Angazi uma lento ngizokwazi yini ukuyibuza kahle, kodwa lento iqondile le nto engiyibuzayo. Lezi ngane zikaMseleku ay'bizile iy'ngane ey'cishe y'lingana, and lezi ngane ay'bizile zishera ubaba oyedwa. Yini kube umntwana oyedwa o-comfortable ukukhuluma nobaba wakhe emtshela ukuthi u-wrong owenzayo u-1, 2 no-3. Ngiyakhuza kulokhu ngoba uma ukhuluma kanje kuzoba kanje. Awukho right uma ukhuluma kanje. La bantwana ade behleli laphaya bonke ba-sound emqondweni bayalingana and ubaba wabo bonke behleli, kodwa uyedwa okwazi ukumkhuza. Angazi uma unayo i-answer lento engiyibuzayo noma awunayo. Sekuthiwa-ke la kuma-reactions engiwabonayo, kuma-reviews engiwabonayo, umpumelelo okwazi ukukhuluma naye, ukwazi ukumtshela amaqiniso. Uthi uMseleku angizi ukunijaja, ngilindele ukuthi ningitshele into enifuna ukungitshela zona or kubekwe ngizobuyela kahle kuleya episode. Nayi-ke into engiyikhumbulayo kwenye i-episode la uMseleku athi khona kwi-birthday celebration kaMpilo, uMpilo akasayide noMakhumalo noma sekunjani kwi-speech sakhe. Wabonga ukuthi Makhumalo umkhosisile uMpilo, wathi akasayide noMakhumalo noma sekunjani. Ingane nabazali ababili why nge-16 birthday celebration kuzogcizelela ukuthi sisayida naye noma sekunjani ngoba phela labazali ba-present bobabili. Why ingane izinikwe leyo task ukuthi iya-prepare for i-future or iya-prepare for isikhathi esizayo ukuthi mhla ngiyaxolisa ukuhleka, bashadile babili yibo abazali bengane. Lo phethe i-mic okhulumayo kwi-16 birthday celebration angisho ukuthi waye-wrong. Cha, ngithi mina yithi siyaxoxa iphakathi kwami nawe kuthiwa sayida noma wakho. Hawu, yazi leya nto yokuthi sayida naye inethonya ukuthi angizi ukuba khona isikhathi esiningi. Nguye vele ozolobe khona. Yabo, yingakho-ke mase kunama-meetings kuba khona lo oyedwa okwazi ukuthi uma kuthiwa liyaphakama ulwandle kuthuliswa uyena. Leya nto leya ikhona isade esi-expose-ela lona singalicelanga ukuthi hayibo bayalingana la bantu, and la bantu laba imiqondo yabo bonke isebenza nje kahle. Bonke futhi bayile esikoleni, mhlambe bahluleka la bahluleka khona. Into e-wrong ne-right bonke bayayazi. Yini laba abanye bengakwazi ukukhuluma nobaba wabo ngale ndlela lo akhuluma ngayo? Hawu, siyakubona ukuthi ukhuluma izinto eyi-sound. Into esisixaka ukuthi laba abanye bathulelani.
Oh, ngake nganixoxela indaba-ke esinye isitori esadlala ku-SABC 1. Kuleyo SABC 1 lesi sitori ubaba wayezoshiya into enamafa phakathi. So ubaba uma ezoshiya into enamafa wamabhizinisi akhe, wathi iy'ngane zakhe azimbhalele iy'ncwadi, zimtshele ukuthi zimthanda kangakanani. Khona eyodwa-ke eyayingadinge nokubhala le ncwadi. And lezi ngane-ke lezi ezaziseceleni zazicasuke sey'funa ukwenza itulo zilenzele le ngane. Lezi zazi kahle ukuthi yona ngisho ingabhala incwadi emahliphihliphi ubaba akanandaba. Lezi ezinye zayifuna-ke zifuna amagama azwakala kangcono ngoba zifuna ukuthi kule nto incwadi siyibhalile ubaba ukuthi siyamthanda, fanele izwakale. Ngake nganixoxela le nto kathi njalo uma ngibuthana nesithembu ngikhumbula leya sitori sakwa-SABC 1 leya ngisazosibheka Nkosi yami. Ubaba lo wathi ey'nganeni ukuze nginishiyele iy'nto zami, amabhizinisi ami, wayewusomabhizinisi, kuyofanele ukuthi nonke ningibhalele incwadi. Incwadi le esa-motivation. Le ncwadi izosho undlala inhliziyo yakho ungitshele ubaba wakho ukuthi ungithanda kangakanani. Lapho-ke sengiyokhetha ukuthi iyiphi incwadi ehambe phambili. Manje-ke zisolelana ezinye iy'ngane ukuthi zithule zona azunathini, zizohleka Nkosi yami zigoqe izandla ngoba icacile lento, icace bha. Hhayi into ecacile icace bha. And asiyibambe la ngizoqala ukusangana. Asiyibambe la ukuthi siyayibona impela ukuthi hhayi bo, waze wasawunda, waze wakhula, waze wenzanjani. Bonke laba abahleli laphaya zikhona izinto abangazisho ukuthi cha, asikuthandi ukuthi khona akuzwakali kahle uma ukhuluma iy'ndaba ey'thinta oma kanje. Hhayi ukuthi akukho emqondweni wabo, hhayi ukuthi abakuboni. Yini bona bengakwazi ukukukhuluma ubaba wabo? Sinayo kodwa impendulo. Bye.